Ucebo lethu Makhaza wazalwa ngonyaka u1994, unyaka lapho umuntu ompisho laqala khona ukuvota okhethweni lokuqala lwentando yabantu. Ngaqala ukuvota ngisese school ngifunda grade 12, so ngaphinde ngavota futhi ngo2021 njengoba 2019 ngaphinde ngavota futhi kuma 2021 kuma local government elections, njengoba ke sengizovota ke manje ke ngo2024. Njengoba esevote izinketho ezintathu nje, kepha lapho evota khona esikoleni samabanga aphansi izamakhanya primary eBlaaubosch eNewcastle KwaZulu-Natal, into abangayazi iphepha iBraille ballot. Kwesinye isikhathi iIEC inokusithembisa ama-Braille ballots, siyawazi because bebenokufika esikolweni bezosifundisa mayelana nokuvota, besifundisa ama-Braille ballots lawa enzela ukuthi kube lula ukuthi umuntu ongaboni ezwe ukuthi kubhala ukuthini. But uthola ukuthi mawusufika estation lawo ma-Braille ballots isikhathi esiningi awekho, noma bengothola ukuthi bazokuvotisa ekhaya benza lento ekuthiwa ama-special votes, awekho ama-Braille ballots. uMakhaza uthi iyamkhathaza kakhulu indlela abavotiswa ngayo njengabantu abangaboni. Mawufika phela lapha ngithi noma ngathi ukuthi ngihamba nelunga lasekhaya lomndeni, mase sifike ebhoxini abalivumeli ukuthi lingene ukuqala. Naku into eqala ngihlukumeza, abalivumeli ukuthi lingene, ungena uthathe umsebenzi waka-IEC okuyena ozokuvotisa, mhlawumbe ke nalawo ama-political representatives, political organization representatives asuke khona mhlawumbe amabili. Kodwa mase ngivota bablanga, angazi ukuthi lo muntu ngempela uyalifaka yini ivoti lami. Ake sithi mhlawumbe ngiyenza nje isibonelo, ngithi ngivotela i-DUC, ngithi mina ngicela ukuvotela i-DUC, angazi noma yena ngempela ivoti lami uyalifaka ku-DUC noma ulifaka ku-PTX. I-IEC iyavuma ukuthi alikho iphepha elilungele abangaboni iBraille ballot, kepha there is a template that will assist Braille literate persons to vote independently. Similarly, people who do not have steady hands can also use that Braille template to make a mark, and their scribble will be contained within a block of a party they wish to vote for. Yize kunjalo, uMakhaza uthi ke ukulangazelele kakhulu ukuvota ngoLesithathu. Liyamsebenzela yini nami elinye ilanga nami ngaze yivotela